kuvama umusa, kuvama ibusi. So pastor wini ngilobu uyachaza amaphupho, kodwa ke inamba yami isebenzisa ngoba uyimember noma uyacontributor kwi-channel, noma ke awu-contribute but you watch all the videos esiwafakayo every day kune-video esiyifakayo. Uma ungakwenzi lokhu kwe-3 ngiqolele, le number akuyona efanele uyisebenzise, yabona. Le number ke umuntu oyimember no-contributor kwi-channel uzoyisebenzisa from 9 ekuseni to 5 ntambama kuphela. Uyangifonela kangu-WhatsApp lo muntu. Feze kaSithebe sawubona pastor nje ngicela ubuza ukuchaza lophupho umuntu efuna ukuzilengisa. Kungenzeka ke you're dreaming of someone who want to strangle himself. Ufuna ukuziphanyeka, ufuna ukuzilengisa. It's a very terrible dream maybe. Abantu ke bayakwenza ukuthi bekuloye ukuthi uyilengise, bangakusebenzisela ithuna lo muntu owafa ngokuyibulala ngokuyilengisa, owafa ngokubulala ngokuyidubula, owafa ngokubulala ngokuyibulala efake emotweni noma efake emfuleni, so that nawe uzoba nalowo muzwa ucabanga uyilengisa or ukusidubula or wena ngani bakusebenze ngalo moya noma ngithuna lela lo muntu ungafaka kanjalo. Kodwa kasilibheke ngokwegaba into engenza nje umuntu eyibulale. So number 1, kwabanye uma uphupha umuntu kuyaba uPaul uma efuna ukuyilengisa osuke lukhoma lo muntu bamumelele ngemithi emibi, bayamgadla ukuze egcine ezibulele ngokuyilengisa. Kusho ukuthi makunjalo ufuna lenjalo nimkhulekise noma ke nisukumele kubantu abasemisa ngamakhambi esintu nihlole bese beyilungisa inkinga yakhe. 2, kodwa kuyenzeka futhi uthola ukuthi umuntu nje uphupha umuntu kuba uPaul uma efuna ukuyilengisa, so ukuthi kungenzeka lo muntu kumele nje akhulekise ngoba usehle kuyibulala ngokuyilengisa ngaphandle nje kwesizathu esimambekayo. Kungenzeka mhlawumbe ushawe impilo. Umshumi 7 bese manje ungabi mubi ngokudluleleyo, ungabi isula, uyakufelana ngakabi isikhathi na. Number 3, kwesinye isikhathi ke uma uphupha umuntu uyaba uPaul ubi uma ufuna ukuyibulala, ukuyilengisa, olungasho ukuthi ngenzeka lo muntu uyalidinga usizo ngoba uhle kuyilengisa ngenxa yokuthi izinto zimhambeli kahle. Samuel wesibili chapter 17 verse 23, lapho uHahithofeli ebona ukuthi iseluleko sakhe asilandelanga, wayibophela imbongolo yakhe wasuka waya ekhaya emzini wakhe, wayala ngendlu yakhe waziphanyeka wafa. Number 4, futhi uma kungenzeka uphupha umuntu kuPaul uma efuna ukuyilengisa, olungasho ukuthi kungenzeka lo muntu udliwa nje unembeza ngoba wenze into engafanele, kungenzeka wenze into eyihlazo, ingakho ke secabanga ukuyilengisa. Uma ngokaMathewu 27:5 wayesephonsa ke izinhlavu zesilwe ethempelini, wamuka wayiphanyeka, wayilengisa ngapha wayiphanyeka. La sikhuluma ke ngoJudas Iscariot wathi ngicela ukuthi uJesu wayidliwa unembeza hamba emhlabeni kanje. So asibheke ngokwesintu ke. Number 5, ngokwesintu uma ukenze uphupha umuntu kuyaba uPaul uma efuna ukuyilengisa, olungasho ukuthi kungenzeka lo muntu ulandelwa ukhondolo olubi lokuyilengisa olungazange luvalwe ngoba kunomuntu emleni owashona ngokuyilengisa, lento yangavalwa. Manje sibuya ke phezulu lo muntu lona sephupha, kodwa ke kungenzeka kukhona okunye sikushenga ngaphandle olwethu ulwazi esinalo kuphela. Siyabona.